Ngizwe lengizwe bedlizambane. Yiyo lenkinga esizele ekhaya. Kuthiwa sibulala. Ngoba nami nje ngifunani? Esizele ekhaya. Ngoba nami nje ngifunani? Esizele ekhaya. Ngoba nami nje ngifunani? Esizele ekhaya. Come. Ngoba nami nje ngifunani? Sishaya umthelela wathelela ngenduku. Sishaya umthelela. Sishaya umthelela wathelela ngenduku. Sishaya umthelela. Umthelelo. Umthelelo. Ubheka. Sishaya umthelelo. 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 Ubheka. Sishaya umthelelo. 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 Ubheka. Sishaya umthelelo. Enkulu inhlonipho. Inzima le ndawo engikuyona yokuthwala iy'nsizwa ney'ntombi, obaba bakabani, obhuti bakabani emva kwami. Kodwa-ke ngizoyithwala ngoba siyofela khona la sikhona. Ngenkulu inhlonipho ngiyabingelela kuyiphathimandla ey'khona njengezababethuba lokubakhona osukula sihlonipha noma sibungaza impilo kababa uBusani Nobizela Khuzwayo owumkhwenyana kimi ngoba uganwe uMalamba noMakhumalo. Namhlanje sibungaza impilo kaSibani nesitholele umndeni wakwaKhuzwayo. Yikho nisibona sifaka lamandla ngoba sayikhetha okuningi lento akufanele zimele zikanje bese sitshengisa intambo sigeqisa amakhanda kanti siphelezela igagu iciko. Ngiyambingelela umndeni wakwaKhuzwayo nonke, ngiyambingelela abahlonishwa bami ngokuy'nkundla zenu, babuDlamini, babuNxele, bafowethu, ubukhona benu nisembatha abubuncane kakhulu. Amaciko onke asemva kwami bafowethu nodadewethu, ngiyathobeka kini, angilutho mina, yini eniyutho ngoba noma ufuna ukugiya emakhaya ngeke insizwa emva kwakho. Insizwa insizwa ngezinye insizwa, umuntu umuntu ngabantu. Ungakahambi kakhulu kuyangifike ukuthi le downtown esinikeza le shelter esikiyo kufanele siyibonge ngoba akunamaphepha asayinwe kwi-contract yokuthi bangahambi umculi kuyimpoqo ukuthi uzokwenziwa inkonzo yesikhumbuzo edowntown, kodwa uthando oluqhamuka kubaphathi ngokuzazi ukuthi basebenza ngamaciko. Ngicela i-downtown ziyishayele lihle. Nisibongele kibo bonke abaphathi mzami abaphethe le ndawo uba siyohlale sicele la uma singayitholi indawo sikhuleka njalo ukuthi sibonelwe le shelter. Ngabe ngenze iphutha, kunensizwa ekade yaqala ihlonipha amaciko ngawo lo msebenzi ofanayo ukuthi nakuhambe iciko inikele ngakho konke nakho ize la ekhaya nesawundi yayo ikhuleke kubaphathi ize nesawundi yayo izohlonipha abaculi ngaphandle kwesenti nosheleni. Ize la izohlonipha ngabanye abaculi eminyakeni edlule ngikhona. Awusibuzanga ipasi nesipesheli ukuthi niza kimi nje nibuyaphi, niqhamukaphi, kodwa sikuthuma khona nesicelayo. Uvele mfowethu wasondela wathobela thina ngoba usebenza ngale ndima. Ngicela le nsizwa enkantolo ishayele lihle. Sisibusela ngiyabonga dadewethu ukushabasheka kwakho maqhamizimile kanje, ngiyakwazi ukuhlala phansi. Ngiyabonga futhi ukumqonda ukuthi njani. Ngiyathetha mina bafowethu ningixolele nje, ngakhulela ey'ngonyaneni naye ngazithola ukuthi insizwa ayincedwa. Mhlawumbe abantu abangakutshela kangcono yibo mashinga insizwa engibambe nazo ngisho engomeni kazwelonke, bayangazi ukuthi udoti kimi makudoti udoti. Mawujwayele ukuncengwa kimi mina ngizokuncenga mangikuphethe. Bayazi oveza mnyama nambo mshana olihle, angincengani mina kodwa ngokuhle, ngokukhulisa umfana, ngokukhulisa insizwa. Ngenhlanhla-ke ngahola nabaholi abaneqiniso abanjengowethu uMgube, abanjengoMbheki Ndlovu, abanjengoShwi. Basikhuluma into isuke isinjalo. Zonke lezi nsizwa iningi lazo esemva kwami ziyangazi ukuthi mangisho into angisho into ngoba umuntu ngimzonda, angizonde muntu futhi ngithanda bonke abantu. Mzamo baba uBhazuka Mhlekazi, mzala Thuthani mfokaHlongwane, onjiniyela bonke, siyabonga ukuthi bafowethu ekhathini ezinje aniqhele eduze kwethu, niyakhombisa ukuthi niyasazi, nina nazi kakhulu nathi, nazi ubuchopho bethu, nazi bonke ubuthakathaka bama-artist, nazi iy'nhliziyo zethu ezinhle, nazi iy'nhliziyo zethu ezimbi, nazi ubumnene bethu. Akekho unjiniyela ongamazi umculo ukuthi uyinto enjani, ngoba makusetshenzwa kusuke kusetshenzwa, makungesilona inothi uyatshelwa nje ukuthi hayi sihlobo akuyona umzamo loyo. Usibali uBhazuka akutshele uba akuyona sibali, akusiyo sibali. Hayi mzala, angiyofuna okunye. Thuthani loyo uhlangana uxwayisa kaningi ngibona ukuthi wakenelisekile akamqonde kahle. Ngiqonda ukuthi mina ngibuye kude nalabo njiniyela, mina ngazolakha iMandanda, uye ngaqala naye before uBhazuka uMhlekazi, ngeze uBhazuka ngakhuliswa uyena. Kunzima imayikhi kwangathi iyaluma inamazinyo, kodwa. Megalo basebenza nemabala nawo bakuthobela phambi kwakho. Ake umuntu engake ngamethuka mangisuka kuye, akekho umuntu engake ngixabana naye mangiphume ekamareni ngiya kwenye, ngoba ngangizitshela ukuthi isikhathi sami siyafika. Kwakukhulu kimi ukuthi ngithole le promotion yokuthi bangiveze kubantu ngaleyo ndlela abanamandla yokukuveza ngayo, until ngize ngiyofika kwabula bathole ukuthi bona ngathi bane-promotion enamandla. Ngihanjiswa yile nhlonipho enimtshela abaculi bemphathisa umphako noma ushintsha, kodwa imuva lakho osuka kulona ungalokhu udelele. Masingayeka ukusho lezindaba njengoba kuhambe utshele, sizobe sibakhulisa abaculi, sizobafihlela amaqiniso, ngoba umuntu uhlala ebheka imali yakhe, kodwa umuntu engabheki ukuthi ikhampani iluze malini. Thina sahamba noshumi yonke ekhaya, sihamba KwaZulu-Natal, sijuluka, senza ama-promotion, sikhishwa yibula laba basemakhaya othukela bonke amarenti besiphosela o-R2 no-R5, ngoba bazozala. Ngiyabonga namhlanje amaciko maningi kanje, ngoba omunye lento yokucula wayengayibukela kude. Kwakulula ukuthatha umculo womrayitho uyowudlala kwakho, kanti udlala icala, udlala into ethi uma ngabe iyokwenziwa iseliphepha sakho, udlala into ethi uma iyokwenziwa kugaya utshwala kubikwe ukuthi kuyosetshenzwa. Umculo kusiyona into yokudlala. Ngiyajabula ngibona nangobhuti wami uNgcobo namhlanje ngokuhamba kwentshebe unduku zishisa. Phakamisa isandla babone bhuti. Izinqwele zafica ziningi. Ngifisa ukuba mfishane ngithi mndeni wabakhuzwayo asibambelele enkosini. Uthi obhala kahle, wonke umuntu ozele wesifazane imihla yakhe igcwele ukuyaluza. Ithi indaba ubaleka njengethunzi, abune njengengane. Anamazwi asibambelele kuNkulunkulu, ngoba sonke sibambula yini esingawazi ukuthi wanini. Umbuzo uthi who's next, ubani uzolandela? Kodwa siyacela uNkulunkulu emihle, noma ngabe sinamaphutha, noma ngabe siyathukana, noma ngabe senza umsizwa okungamukeleki phambi kaNkulunkulu, sicela intethelelo. Vale leli geba lokufa kule ndima, ngoba sithunyiwe thina ukuba sizoduduza abantu, siduduza abahanjelwe, siduduza abantu abaliwe, siduduza abantu ngendlela ezahlukehlukene abangaboni ngasolinye othandweni ngomculo. Engithi Khuzwayo mkhwenyana wami, bengithi mangikubona ngithengiswe ibhayi, ngabe ngiyalibamba mangizobingelela ngihloniphe, ngoba umkhwenyana wakhipha inkomo. Ngithi kwala ayikho into edlula ukuhlonipha umuzi wendoda. Ulale kahle sibani, uthuli lomhlaba olukuthelelwa mgcolisa, sengathi uNkulunkulu angaba nentethelelo phezu kwakho, ngoba njengoba similana nje akekho msulwa. Ushilo uqondane wathi akekho nginasona. Noma ungangcole kangakanani, ithi indaba umusa kaNkulunkulu akekho oneleliwe ongakwazi ukuthi akubambe ngezandla zombili. Sithi-ke dudu enganeni zomama, igruphu yonke abathandi bomculo, sithi dudu kini nonke, umndeni sonke baculi, sithi dudu, duduzekani bafowethu. Nami ngibe mfishane, kodwa ngiyacela ngeke ngibe ngedwa, ngoba ngikhuliswa abantu bengaka. Yini enizosho ukuthi Mike inike bani, ngoba ngafundiswa akumame khona uba usuka babomncane wami insizwa ngakhona ukuthi izibona.